okugcina nje Mthethelele Mthethelele umuntu mayekonile noma uamen ungebebikho kodwa fundani ukuthethelela uma nikholwa fundani ukwedlulisa izinto awukwazi bayikholwa ube negqubuza ufe uthi wangenza kabi lo awukholwa usunjengaye nawe nikhuluma kanje kwenye indawo kanti ngikhuluma nje khona inkosana ayikhulumisana nomshumayeli wayo Shumayeli naye akabekwa ihlalo uthi angafika ethempeleni athi yime ngiphethe iyabagaqa inkosana ihamba phansi imfica umshumayeli ehamba high nomshumayeli kasoni phansi akekho ngcono iyabathi inkosana iyaphuquza kumshumayeli umshumayeli akhuphuke khuluma kanjani inkosana nomshumayeli wayo abakhulumisana akekho umshumayeli lapha engikhuluma khona ikhona yona yathi ngiphuma hawu wemfundisi nginenkinga mina angisasonto nje ethempeleni umshumayeli kangikhulumisa kanti ngishumayela nje le nkosana yothi mayisuka lapha kade ngikhona ima ifika edolobheni yogibela itekisi yafica ifika umshumayeli uhlepha le taxi yaqonda kuye ngqo sabona baba umshumayeli wathula nje umshumayeli sabona baba umshumayeli wathula nje umshumayeli ubani okholwa uma kunje kugcotshwa umuntu onjani kanti ugcotshwa yini akwazi ukuba yigwe ugcotshiwe ithi inkosana ngime mfundisi wazi wavuma wathi yebo ngesankasho wathi yebo baba umshumayeli uyaphila kodwa yebo ngiyaphila ithi ngase ngena sengohlala emva kwakhe uhleli phambili eTexini